Nina besilo, nina beqhawe, nina bovevano lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubango. Nina bakaqambila nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane. Nina benkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Usiziba sinzonzo sizonzobele saminzisa umuntu esathi uyageza. Washona waze washona nangesicoco sakhe. Nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu enhla nasezansi, ngethemba niyaphila bakwethu. Intunga lasenhla leli bakwethu, intunga lasenhla. Ngethemba kusaphileka bakwethu. Sikwikholo Khumalo TV ku YouTube bakwethu. Ngethemba nisaphila. Ngisemanxebeni ke, emanxebeni ke abantu kanye nawemfuyo. Ngithinta ke imithi ke elapha ke amanxeba bakwethu. Angiqale ke ngamathunduluka. Amathunduluka ngicabanga ukuthi ke siyawazi sonke amathunduluka ke, iy'thelo ke zasendle zesihlahla ke umthunduluka. Uma wadla ke, noma ngithi uma umuntu ewadla amathunduluka ke, imbewu ke esikhathini esiningi ke akayigwinyi, akayigwinyi ke. Leyo mbewu ke leyo ke nina beqhawe, leyo mbewu ke leyo ke iyona ke elaphayo, iyaye ke yonyiswe yelapha ke amanxeba. Uma ke seyonyisiwe bakwethu, bese ke iyakandwa mhlambe ngetshe, bese ke iyashiswa ke ngodengezi ke, iganzingwe ize ke ibe insizi ke emnyama. Bese ke leyo nsizi ke emnyama ke ifakwa ke enxebeni bakwethu, enxebeni. Akukhathalekile ukuthi inxebe linjani, elisha elisopha igazi noma ke elinobovu ke, akukhathalekile, noma ngelibhibhayo noma isilonda nje esibhibhayo. Akukhathalekile futhi ukuthi inxeba lokushaywa noma inxeba nje isilonda nje esayivelela nje bakwethu. Uyaye ke usize kakhulu ke umthunduluka ke, imbewu ke yomthunduluka nina beqhawe. Asihlabele mkamu nina besilo, asihlabele mkamu ke. Umhlali makhweba, umhlali makhweba bakwethu ke. Umuthi wamanxeba ke lona, umuthi wamanxeba ke, umqotho ke oyimpuphu ke, umuthi wamanxeba ke. Kulomuthi lona ke uyaye ke ufakwe ke emanxebeni, amanxeba ke ilonda mhlambe ke eyibhibhayo noma ke eyigubhekayo. Nina beqhawe, isikhathi esiningi ke bayaye ke bawuthake ke namafutha ke kaxamu ke noma nawo umkhoma. Umkhoma ke ilesi ke silwane ke sasemanzini lesi esikhulu, sibizwa ngokuthi ke iweli ke ngesilungu nina beqhawe. Umuthi wamanxeba ke lona ke, umhlali makhweba. Izimpande ke zomhlali makhweba ke ziyeke zingene ke lapho uma ke kubethelwa ke umuzi ke eyikhonkwaneni nina beqhawe, ngenhloso ke yokuvimbela kabathakathi ke nemimoya emibi ke. Ziyangena ke izimpande zawo nina beqhawe, umhlali makhweba. Sihlabele mka. Umathunga, umathunga ngicabanga ukuthi iningi lethu siyawazi umathunga, siyawazi impela ngoba naseyinkomeni uyasebenza, nakubantu uyasebenza umathunga, umuthi wamanxeba, umhlabelo, umhlabelo. Kusho ukuthi ke isigaxa ke sikamathunga ke siye ke sibiliswe, siye ke sibiliswe ke sibeke isichonco nesiphungo ke seseyidubulo zezingozi ezokulimala, ukulimala ke kophela ngaphakathi ke kanjena. Umathunga ke uyaye ke uphuziswe futhi ke nenkomo mhlawumbe kuma ke yephukile, uma isifakiwe kodwa uhlaka nina beqhawe, uyaye ke uphuziswe ke leyo nkomo ke uma ke ilimele. Umqotho ke kamathunga ke osuyimpuphu ke uba ke umhlabelo ke ogcatshwayo ke, ufakwe eduze ke nalapho ke uphukele khona ke ithambo nina beqhawe. Uyafakwa futhi nasenxebeni, enxebeni ke lezinyo mhlambe elibuhlungu. Uyasebenza ke umathunga, uyasebenza ke, wenza ke imisebenzi ke eminingi, wenza ke umsebenzi eminingi ngoba siwubona futhi uphinde futhi uchathe, uchatheleke ubuhlungu ke beqolo, ukhiphe kamahlekehleke ke kumuntu ke ophethwe ke iqolo. Nina beqhawe, nina besilo, nina bembube. Ugodide, ugodide nina beqhawe. Angizukuyichaza yonke ke imithi yamanxeba bakwethu, ngizozama nje Uchaza ke lapho nalapho mhlambe ngizochaza nje mhlambe u10 noma u11 nje kanje nina beqhawe. Ngiyakugodide ke manje. Izimpande ke zikagodide ke zingumhlabelo bakwethu oqothwa ke qede ke ufakwe ke emanxebeni anhlobo zonke, anhlobo nje zonke ke ziba ke umuthi ke oncela ke ubovu isikhathi esiningi. Godide ke uyabuncela ubovu emanxebeni naseyilondeni eyigubhekayo nezibhibhayo nina beqhawe. Uyeke wenzeke inxeba ke lingabi ke nokuvunda, lingavundi inxeba, lingaboli nina beqhawe. Ukuxosha ke nezimpukane enxebeni nina besilo, nina bembube. Asihlabele mkama, sihlabele mkama. Inhlalanyathi, inhlalanyathi. Inhlalanyathi ke abanye bethu ke siyibiza ngokuthi ke ihlalanyathi, ihlalanyathi nina beqhawe, nina bembube. Ihlalanyathi ke bakwethu ke amaxolo alo kusho ukuthi ayeke agandelwe ke ukunameka ke emanxebeni ezilonda zokushiswa ke umlilo, kusho ukuthi ayawancela ke la kwalamanzi la vela ke enxebeni ke lokushiswa ke umlilo. Ihlalanyathi ke liyawancela, liyawancela impela ke, lincela ke nobovu, linqanda ke nezinhlungu zomlilo. Ihlalanyathi ke amaxolo alo futhi abuye abiliselwe ke ukuba ke isiphungo somuntu ke okhulele okhulelweyo ke. Uma ngabe ke enxashana ke mhlambe ke umbhumu ke ungezwakali ke umnyakazo esiswini ke, uyaye ke aphuziswe ke wona nina beqhawe, nina besilo. Asihlabele mgamba kwethu, sihlabele mgamba ke ingcotha. Ingcotha ke iwona yabona ke ngenkathi ke kwaZulu ke kusasokwa, ilembe ke lingakakuvali ke kusokwa ke, iwona muthi ke wawusetshenziswa ke ngabafana ke nxa besokile, bepholisa ngawo ke amanxeba ke okusoka nina beqhawe. Ke lo muthi ke amakhasi awo ke, impuphu ke yamakhasi ke yalo muthi ke kuvuvuzelwa ke ngawo ke inhlobo ke zonke zamanxeba nezilonda. Ke lempuphu ke incela ke ubovu, ihlanganise ke inxeba, inqande ke ukuvunda, ukudumba, ukuvuvuka, konke lokhu iyakunqanda ke, inqanda ke nephunga ke lobulonda nje, nokuyilona ke isikhathi esiningi eliletha ke impukane ke nina beqhawe. Ayasebenza, iyasebenza ke lempuphu ke nasethumbeni ke, uma ngabe ke ithumba lingafuni ukuvuthwa, ligoloza ukuvuthwa, uyalihlaba nje mhlambe nje kancane nje, mhlambe ngenalithi kanjena, bese ke leyo mpuphu ke uyithela lapho ke phezulu kwalapho ke kwalo ithumba ke la usuke uhlabe khona. Angakusasa ke liyovuka livuthiwe ke ithumba noma kanjani nabeqhawe, noma kanjani. Kanti lesihlahla lesike ingcotha sibeke sitshalwe ke mhlambe ke ngenhla nje komuzi, siletha ke inhlanhla, siletha ke inhlanhla enkulu ke einganeni ke zakulelo khaya. Sibeke sixoshe ke nemoya ke emibi, asithandwa ke ngabathakathi ke lesihlahla. Sixoshe imoya emibi, sixosha nabathakathi nina beqhawe. Asihlabele mka ingcotha ke lena bekade ngiyichaza bakwethu. Asihlabele mkamba kwethu ke ungwaleni, ungwaleni. Ungwaleni ke ngicabanga ukuthi ngake ngachaza ke ngawo bakwethu ke, isithombo nje sonke nje salomuthi ke siyeke ke senziwe ke isichonco ke esiphuziswa kamankonyane, nxashana ke ehudiswa ke ubuningi bobisi nina beqhawe, nina bembube. Kodwa ke umqotho ke osuyimpuphu ke walesihlahla lesongwaleni, umqotho waso ke usheshe ke uhlumise ke amathambo ke nxashana ke isilwane ke noma ke mhlambe ke umuntu ke ephukile nina beqhawe. Lo mqotho ke lona ke uyaye ke uthakwe nomchamo ke wenkunzi nina beqhawe ke. Uyanake uyananyekwa nje lapho ngaphezulu kwendawo ke eyephuke khona ithambo nina beqhawe. Umchamo ke wenkunzi ke bakwethu, ngicabanga ukuthi ngake ngasho ngaphambilini, uma ufuna ke ukuthola umchamo wenkunzi vuka ke ngo 4 o'clock ke kuseni, uye ke esibayeni uyoyilinda ke ize ichame, ngoba iyona ichama kuqala inkunzi ingakachami ke ezinye. Akwenzeki ukuthi ezinye ke inkomo ke ichame yona ingakachami inkunzi. Isikhathi sayo ke yokusokuchama kujwayeleke kuba u4 o'clock wasekuseni empondo zankomo ninabeqhawe. Sihlabele mkam ninabeqhawe isihlenama kubeke kuthiwe ke umahlanganisa. Isithombo ke salentelezi bake bakwethu ke singumhlabelo ke ophuzwayo ohlumisa ke ngaphakathi ke icubini ke nasemsipheni ke nasemathanjeni ke ephukeleke ngaphakathi ke emzimbeni. Ngumuthi ke ophekwa ke ngobisi lwenkomo ke lo lona bakwethu, noma ke ngomhluzi mhlambe wenyama ke engakhuluphele kakhulu. Isichongo sawo ke bakwethu sithathwa nje imithamo nje emkhulu nabeqha uma ke usiphuza imithamo ke emkhulu ninabembube ke. Kuthiwa ke umahlanganisa ke lona ninabembube, umahlanganisa noma ke isihlenama ke esihlanganisa ke uhlanganisa ke izindawo ke zephukeleke ngaphakathi noma ke idumbeleke ngaphakathi emzimbeni ke mhlambe enkonyaneni noma ke kubantu imbala ninabembube. Asihlabele mkamo ninabesilo umvala sangweni, umvala sangweni ngicabanga ukuthi ke iningi lethu ke siyawazi noma ke igama ke siyalazi noma siyalikhumbula, umvala sangweni. Umvala sangweni ke bakwethu ke ngumuthi ke weyilonda ke eyiphehlekayo lona wamanxeba ke ilonda ke eyiphehlekayo ke umqotho ke uyimpuphu ke uyaye ke ufakwe noma unanyekwe ke lapho kulezo yilonda ke noma kanjani ke ziyavaleka ke bakwethu. Izimpande ke zalomuthi ke ziye ke zixovwe ke ngamanzi ke afudumele ke bese ke ziphuzwa ke ziphalazele ke ukhipha ke indenda nenyongo kanti namaphaphu ke ziyawelapha uma ngabe ke amaphaphu ke inezilonda uma ke uphalazeke ngomvala sangweni ke ziyawelapha ke amaphapha nezilonda. Kubuye ke kuthiwe ke umkangazi wemvala sangweni. Kodwa vele ke abantu abanamakhemisi lapho ke koGoli ko Faraday bawazi ngalo vele igama elithi ke umvala sangweni ninabeqhawe. Sihlabele mkamba kwethu unsuku mbili noma unsuku imbili, unsuku mbili ke noma unsuku imbili, kusho kuyoya ngawe ukuthi wena ufike wathini ke kumdayisi bakwethu. Unsuku mbili ke umuthi weyimbi lapho ke lo unqanda ke ubuhlungu ke beyimbi lapho ninabeqhawe. Kusho ke isichongo sawo ke sichathela ubuhlungu ke beyimbi lapho ninabeqhawe, isichongo sawo ke sichathela ke umuthi ubuhlungu ke beyimbi lapho bakwethu. Kanti isiphungo siyabuqeda ke ubuhlungu beyilonda ke ivakashele ke emaphathishini nasesiswini nasesinyeni nasemathunjini ke isiphungo sawo ke unsuku mbili ninabeqhawe. Uma ngabe futhi uhlutshwa ke izinkwantshu ke kanjena ke emzimbeni ke siyakunqanda ke konke lokho siyakuqeda nina bembube namandla. Sihlabele mkamo. Ake ngishaye ke yokugcina ke namhlanje udolo nkonyane, bathi udolo lenkonyane noma udolo nkonyane. Kusho ukuthi ke kuzoya ke ukuthi wena ngakini nikubiza kanjani, udolo lenkonyane noma ke udolo nkonyane nina beqhawe nina bembube nina beqhawe ke. Idolo lenkonyane ke izimpande zalomuthi ke ziyaphekwa ke zibeke isiphungo ke esinqanda ke ubuhlungu ke bezindawo ke ezishayeke ke zaseke ziya zivuvukela ke ngaphakathi noma zophela ngaphakathi emzimbeni. Sewumuthi ke oqeda ke imivimbo ke lona, umuthi ke oqeda ke imivimbo nina beqhawe nina bembube nokudumba kwangaphakathi. Sibeke isifo ke senhliziyo ke lesi bakwethu ke, isiphungo sawo ke sinikeza ke igazi ke amandla ke ngokushubisa ke umzimba ke siwenze ke uhlale uqinile. Amaxolo ke alo ke idolo nkonyane, idolo lenkonyane aphuzelwa ke ukukhaza ke izilo eziyimisundu ke kunye ke Nezimhlophe bakwethu, nina beqhawe, nina bembobe, izilo nje esiswini ke, idolo lenkonyane ke liyayiqeda. Nina beqhawe, ngicabanga ukuthi ke ngizoma ke lapho bakwethu, ngizoma. Kodwa iningi ke imithi ke yamanxeba bakwethu, miningi ke, miningi kakhulu, miningi bakwethu. Ngingabala ke imfunzane, impila, impinda, indoda emnyama, isidwa, isilengo, usinga lwesalukazi, isefo, ubhoqo, ubuvimbo, udakwa. Ayi, ziningi bakwethu, umduze, umhlonyane, mningi impela, ugodide ngicabanga ukuthi ngushilo, uvuthane ke, ayi miningi bakwethu, miningi, isidletshana, isinyembane, miningi impela bakwethu. Ngizoke nje ngichaze ke ngelinye ilanga, umnyankomo, ziningi impela, miningi impela ke imithi ke yamanxeba bakwethu, miningi ke kakhulu kakhulu bakwethu. Uzulu salwa nempi, osalwa nempi, amadube sandlwane, wakashongo njalo kamuso. Uzulu salwa nempi, wasalwa nempi, amadube sandlwane, omangise sandlwane, Uzulu salwane. Nina besinakanaka seyincwadi ebeyibhalwa uMalimade kwabamhlophe abelungu, uhlamvana bhula umlilo endulinde ubaso umantshonga benoqele bani. UZulu laduma obala lapho kungemonga kungemtholo, nina beqhawe niphile nje.